Ngisafuna isizathu kodwa sesiyaphela isikhathi. Angithembi ngizobe ngisakhona ngonyaka ozayo ngazo lezi nkathi. Mhlasimpe ngizoba isibani emkhathi. Mhlasimpe ngizothi ngingathola ukuthula ngiphisane ngakho engathi isikhalo sami asizwakali siyaphela isikhathi. Angithembi ngizobe ngisakhona ngonyaka ozayo ngazo lezi nkathi. Mhlasimpe ngizoba uthulo luyophenduka isinkwa esiyokondla wonke uZulu nabasikwa. Ngumhelo ngibe ingubo nasebusika. Mhlasimpe ngiyophenduka ugubhu wabakithi basale besina. Ngizimisela ukuba ngumhlatshelo kuyasinda. Sekonakele kakhulu angiboni kulonyaka ngizosinda. Mhlasimpe umzimba nxa ufika ngaphansi komhlaba uzovundisa. Ngibuyisa ithemba ngibe ngumzekelo wokufundisa abangaqondi ukuze bazoqonda ebese bayasindisa izimpilo zozakwethu ababambe nzima. Angithembi ngizobe ngisakhona ngonyaka ozayo ave kunzima. Umama Sibiya.